Ukhona laba mabegcwele kanjena ibona abagadile mabethenza ukuthi enza lokho phela ungayi then bese siba ne-security company ezosebenza kwi-VIP nakwi-VVIP Imboma Security uzobona noma beza lana uzobona bazobegcwele kanjalo ngicela Mboma nize ngaphambili khona bezokwazi ukuthi uma ku-VIP security ubona kanjalo. So lo behamba ngamabili ukuthi kufanele mase nenkinga ukuthi akazwanga kahle ngeke phela bangasizwa sobabili so nathi Imboma Security ezobe isigadele njengoba begcwele kanje bobe nje kwe-VIP ungadideli njengoba efake nezibuko nje ngifuna ngingababoni nasemethweni because mina ngifuna ithikithi kuphela ngabona sengena umuntu mina ngibuye sicathule ngithi Mboma ungene kanjani lo angeke akukhokhela ithikithi lo ngiyakutshela ngithi mubheke Mboma makuyilona ngizokubuyisela imali yakhe kodwa lo ngeke so ngibona bazobe sigadele i-VV ne-VIP ne-stage.